ngihambe nemali ama-influencers ngingawakhokhelanga. Okay, sogcina ngakho-ke lokho ngifuna ukuqala ekutheni ukuthi kuye kwaba nento la yokuthi angihlanganiselwe imali. And leyo nto yafika kanjani na? Okokuqala ngafike ngafonelwa uMgibe. Mangifonela uMgibe wangifonela wangibuza impilo, hayi ngaphila, ngamtshela ukuthi hayi ngiyaphila bhuti omdala. Wase esho ukuthi hayi kunomuntu engimaziyo lana ucabanga ukwenzela into ekanje. Ucabanga ukuthi kube uyena mhlambe oveza uvo lokuthi uhlanganiselwe imali. Manje ngoba ngikufonela mina badecide ukuthi oyedwa wabo angifonele noma ukhona ukuxhumana nami angifonele acele imvume yami. So wathi mayecela imvume yami basho bathi bayicela ngoba kuzobe kusetshenziswa igama lami. So kufanele kube ukuthi ngiyazi ngaleyo nto leyo ezokwenziwa. Okay, ngavuma-ke yaqala yenziwa lento lena. Wayeshilo ukuthi uthunywe uSiya. Wakubeka kwacaca ukuthi uthunywe uSiya, ukuthi uSiya ucela ukwenza into ekanje kanje kanje ezoba negama lamphakathi. Kwadlula-ke lapho waqala uSiya wayenza leyo nto leyo. Wakhipha okusho ukuthi uSiya wase ethumela uBootmax ukuthi akangibize ku-inbox bese eyangichazela kahle ukuthi bacabanga ukwenza into ekanje kanje kanje. Kwenzeka lokho wakhipha futhi uMax ama-video washo ukuthi iy'nsizwa ziyangidinga ngala kunento ey'dinga ukungenzela yona. Saqala kanjalo-ke ukuxhumana nobani noMax. Yenziwa-ke lento leyo yokuhlanganisa imali. Kwaye kwaba khona ngizothini, kwaye kwaba khona mhlawumbe ukuphazamiseka ukuthi bangazi ukuthi iyiphi i-account ekufanele bayisebenzise, kodwa kwagcina kuphunywa nento yokuthi i-account abangayisebenzisa iyona le yami ngoba wonke umuntu wayekubeka ngokusobala ukuthi akafuni kuthiwe mhlawumbe uzenzela yena. Yaphuma i-account yami, aphuma ama-video nangampela futhi abantu baqala bafaka imali. Ngephuzu lokuthi bathi bona baseka lento ebengiyenza ngaleso sikhathi leso. Yangena-ke imali kwi-account yami, hayi kweyomunye umuntu. Saqala lapho-ke saxhumana noSiya. Ngawukuthi mhlambe amanye ama-proof of payment bengiwathola ngaye uSiya. Angitshela ukuthi hayi kunomuntu othi usenda imali, ngicela uyi-check ukuthi khona yini. Ngimphendula hlala ngibuze futhi ukuthi okay bese kuba khona futhi yahamba lento. Okusho ukuthi uMiyeza ubehlala ekuveza ukuthi kufanele sijabule sonke. Kancane nje masikhuluma bekuveza lokho ukuthi hayi imali yangena kufanele sijabule sonke ekugcineni. Hawu, okay. Nami phela ngithule phela-ke ngoba mhlambe ngiyacabanga ukuthi nanoma ubani uyazi ukuthi ungiyabonga njengamanje awusasebenzi kakhulu. Umuntu uma ekhuluma ngokujabula obvious ukhuluma ngemali lowo muntu loyo. Hawu, hayi okay. Iqhubeke lento. Bese kufika la khona ekutheni iye ngase kuvuthweni-ke manje. Yayisiya ngase kuvuthweni-ke manje ukuthi ngathi sefana icace le ndaba yemali ukuthi kunemali mhlambe ekufanele ngihambe ngiyikhiphe. Kodwa ebiza ngaleli gama le-appreciation ukuthi ngiya-appreciate ukuthi ukwazile ukungisiza ukuthi abantu bakhone ukungipha imali ngokukuthanda kwabo egameni lami nasegameni lento ebengiyenza ngaleso sikhathi. Ingene imali kuthi ngelinye ilanga nje ngiyisey'ndaweni zami nami afona uSiya, angisazi noma WhatsApp noma wafona yini. Okay, angifonele uSiya ethi Mamzimela ngisacela ungiphushela u-2001 na u-2000 wokuthi wathi kunemeya wathi kunemeya angisazi yakubuhluhluwe kodwa nje ngathi wathi ihluhluwe ekufanele yohlangana nayo. Ngingakhuluma lutho ngimbuza ukuthi ufakelwa kiphi imali ufakelwa kiphi inamba imali, anginikeze inamba afakelwa kuyona imali, ngimphushele lo 2000. Wathi yena
uzobuya lo 2000 lo engufakayo. Hayi ngufake nami ngingabe nankinga phela kuyalungiswa ngithi. Hayi kulungiswa into zami. Wathi kumina eyokubhuka i-accommodation ukuthi akwazi ukufihla ikhanda abe busy kahle nezinto zami. Uqala nje womsuka walento 2000. Okay kulungile-ke wawenza ku-live watshela abantu ukuthi u-2000 kwakuwo wa petrol. Ngangaba nankinga futhi ukuthi okay kumina ubethe wokulala but kubantu uthoka petrol. Ngangaba nankinga futhi nalokho ukuthi hayi mhlambe kwashelela ulimi. Ngawusenda 2000 ngusenda ngephuzu lokuthi uthene uthe uyolanda enye imali vele athi hayi mamzimela vele 2000 uyolanda enye imali siyolungisa zona indaba zakho ngathi kunento afuna angazi ukuyenza kodwa ngaphansi kwegama lakho. Ngawusenda 2000 wahamba kanjalo. Yaqhubeka futhi lento le. Yaqhubeka futhi yenzeka indaba yokufaka kwemali. Ahlala ngibuze futhi hayi sekuyimalini Tamara ngimtshele ngimsendele screenshots ukuthi hayi sekuyimali engaka manje imali engaka. Iqhubeke futhi indaba yokuhamba kwemali bayifaka abantu. Manje ke la esifike kwase kuba khona ungazwani khona kahle. Uthe eselokhu eyikhuluma le ndaba leyo ukuthi kufanele sijabule sonke. Khona ukuthi uhamba kuthe mase kuzophela lento lena wase eqala eveza ukuthi kunabantu abangaphansi kwakhe okufanele bathole imali. Hawu ngambuza ngathi mina kodwa phela wemiyeza ngoba njani ukuthi uze ukukhiphele mina lokho ukuthi kunabantu abangaphansi kwakho ebebekuphushela umsebenzi. Ngambuza nje kanje ukuthi kuza kanjani ukuthi bese kube ngazothi kunabantu mhlambe bebeqashiwe ukuthi baphushe umsebenzi noma ngabe kuthiwa mhlambe ikhona imali yokukubonga engikunika yona okuchaza ukuthi kufanele ngiyenze ngiphinde kathathu na. Kwaqala lapho kwangazi ukuthi kunokuhilizisana ngoba uthe ukukhula ubhaka wathi he wathi bathatha abantu kulento le. Ngayibuza ukuthi okay mangase kuthiwa ke ngiyambonga umyeza mhlambe lethe ngimfakela u5k wokumbonga phela njengoba esho because nami ngiyazi vele ngiyabonga usasebenza kusebenza imali njengamanje. Kusho sifanele ngithathe lo 5k nguphinde kathathu ngoba phela bathathu manje. Kufanele ngifike ngithi 5k wakhe ngithi 5k kaMax ngiphinde ngithi 5k kaBhaka futhi. Oh hayi ngaphinde futhi ngakuziba lokho Nkosi yami ngoba nina phela thiwe appreciation mabesho ukuthi udrink kuthe mayiseqala ngifakela abantu kwayimanga ekhuluma noMax. uMax bengivele ngixhumana naye ngoba saqala ukuxhumana ngenkathi kade ethe angivele ku-inbox. Ngaxhumana noMax ngamtshela ngathi but Max kunento engayizwa kahle engitshelwa uSiya. uSiya besikhulumile naye ukuthi akuveze ukuthi wonke umuntu kufana ajabule. Kufanele kube khona into engimbonga ngayo lokho wakuveza. Kodwa manje ubengakaze angitshela ukuthi entweni engizombonga ngayo kufanele ngiphinde kathathu. Okay kwaqala kwaba khona ukuhelizisana kodwa ngase ngamtshela kuMax ukuthi into edala ukuthi ngikhulume nawe ingoba wena ngicabanga ukuthi umdala kunoSiya. Mhlambe ikhona indlela ongayibeka ngayo ngi-understand nami ngiyizwe ngoba akusiza ukuthi abantu babe nalento yokuthi safakela uTamara imali engaka wayenzani kube kukhona imali engafikanga kumina noma engaphelelanga kumina. Ngaze nje ngasho kanjalo ngaze ngasuggest ukuthi mina kulungile anginankinga nokhathi kodwa ngicabanga ukuthi
kufane senze u-live. Makuwukuthi mhlambe sifike ku-20,000, kufane ngifike ngiwenze u-live, ngibonge bese ngiyasho ukuthi sihlanganise u-20,000 kodwa imali efike kumina u-10. Wala waphetha-ke uSiyabonga, angazi noma uSiyabonga noma ubani. Wala waphetha-ke umyeze yokuthi ngithi mina cha, asiyenze nje ngeqiniso, ngithi nami mangibonga kubantu ngibonga into engiyaziyo. Ila iqale khona ukuthi kube ngazukuthi-ke asisaxhumani kahle. Ngase ngakhuluma noMax. Le ndaba le ye-voice note kaBhuti uMax iqala lapho ekutheni la afike wayona khona uMax mangibuka ngokucabanga kwami. Ngithe mangimtshela ukuthi hayi Bhuti uMax ngoba vele uSiya kunemali ake wayithatha kumina wathi uzoyibuyisa. Ngicabanga ukuthi akabuyise yona-ke kuqala. Asiqale khona lapho iqale ibuye kuqala mase-ke siqhubeka no-drink. Kwakuthi kuyamangaza-ke uMax lokho ukuthi hawu kuno-2,000 ongakuSiya kodwa futhi wenza kanje. So la ngicabanga ukuthi uyilahle khona mina uBhuti omdala uMax ukuthi ethi mayezwa indaba ya-2,000 bese ethi mina bengicabanga ukuthi ngizokhipha u-2,000 wo-drink out of imali engaka. So njengamanje vele izwakala ngazi ukuthi kwanaye ubekhalela lokhu ukuthi mina sengaze ngibonge umuntu ngo-2,000 out of 50,000 noma out of 100,000. So ingakho seyivela ngazi ukuthi naye ube nephesenti lakhe. Ngathi mangimbuza Bhuti Max, mawukhuluma ngo-drink ukhuluma ngento engakanani? Wathi uBhuti omdala uMax kuzodepend ukuthi kuhlangene emalini. Ngathi mina adlali la Max, ngicela ungitshele wena ukuthi mawukhuluma ngo-drink ukhuluma ngento engakanani. Kwacaca ukuthi lowo mbuzo loyo naye mhlambe uyamgiga lapho nalapho akakwazi ukugagula imali. Kodwa wasukelwa yimina ngephuzu lokuthi ngangifuna uku-understanda lento eshiwo uSiya ukuthi kungabe unolwazi layo ukuthi uma kuukuthi ngikhipha u-drink ka-5,000 ngonikeza uSiya kufanele ngikhiphe u-5,000 kufanele ngikhiphe u-5,000 about 3. Because mina ngifuna ukuyi-understanda lapho ukuthi okay so kune-team ebikhona ngaphansi kwaSiyamiza engavelanga kumina because mina umuntu ebengimazi uyena kuphela kanti yena unabantu abangaphansi kwakhe. Yadlula futhi lapho ngahamba ngaye ekhaya ngoba vele ukuya ekhaya into ebengivele ngiyihlelele vele ukuthi ngoMarch ngiyahamba ngiye ekhaya kunezinto ebefane ngoyilungisa. Ngahamba ngaye ekhaya kuthe ngesonto kuthe last week ngabona ivideo kaBhuti omdala. Wangigigiyela ngangaba nankinga nalokho mhlawumbe no 4-5 days or 6 angazi. Ngakubuka nalokho ukuthi ngayibuza ukuthi awu engabe sisuka phi lento le. Kodwa ngase ngisheshe ngiyayifica emqondweni ukuthi okay okungenzeka ukuthi izinto azenzekanga ngendlela mhlawumbe bebelindele ukuthi zenzeke ngayo ingakho esebona ukuthi kufanele ayongijikela phambi kwabantu noma sekufane angigigiyele ngamavidiyo phambi kwabantu. Ngakuthulela futhi lokho benganankinga nakho. Izolo angazi noma izolo noma namhlanje uSiya uyahamba uya kubangani bakhe uyobabhalisa into engekho. Kunepost eke yaphuma lapha eMaputo page noma anginaka ngisho uyinaka kodwa uSiya ejuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi uyena owenze lento la khona abhale khona ukuthi uThamara ngazi ubalekile engawakhokheli lama-influencer. Umbuzo le mali abantu abayikhiphile ezinye izinto mawukuthi ibhekene nami kwesinye isikhathi angikwazi ukuyikhuluma nomunye umuntu ngisuke ngifuna nje ukuyibuza ngiyiphendule ngaleyo nto leyo. Hawu sekukhona ipost obviously post le ibhalwe uSiya ngoba phela yikho umuntu obetshela ukuthi uzoba neshe ngaphandle kaSiya. Bangangena oMax bangena abanye abantu kodwa umuntu oweza kumina uSiya, umuntu okuyena ebekubuke ngazi ukuthi uphethe lento le uSiya. Nize nibone nami njengamanje sengihluthukelwa inhliziyo ukuthi labantu laba uBhuti Max noSiya bahlulwa yini ukuthi
bakhulume nami ukuthi Ayanda asenze kanje kanje kanje. Why bafuna ukuyibukanisa nabantu bathathe lento bayise ku-TikTok? Nami ngumuntu ngahluthukelwa inhliziyo, nami ngaphosta la ama-voice notes ukuthi kucace kahle kahle ukuthi umsindo ongaka asebewenza ngama-video uqhamukaphi. Ngoba kucacile phela ukuthi okay, into edala lo msindo le ingoba mina angiyenzanga lento ebebelindele ukuthi ngiyenze ngesikhathi ebebefuna ngiyenze ngaso. Sunday bengisekhaya sakhuza ngamadoda. Sunday bengisekhaya wangifonela uSiya. Wathi wangibingelela wase esho ukuthi hey ngiyezwa kuthiwa bakubona eBhalitho. Ngabuza ukuthi mina information